phezulu engathi uhlebelele wedwa ngathi akekho secaleni kwakho. Ukhona umdala wensuku. Libongwe ngabantu, libongwe nayingelosi. Shalabasa. Lalabasa nalabosha. Aliko. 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 And praise him right now. He is worthy of the praise. Lumfanele udumo ismongo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Holy is your name. Powerful is your name. Glorious, magnificent is your name. Jesus. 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 Hallelujah. Singahlala phansi sonke bazalwane.
Angibingelele kakhulu bazalwane. Izinceku zonke zikaNkulunkulu esikhona nezincekukazi sibingelele iPhalamende el-represented phakathi kwethu uhulumeni wakithi. Sibingelele family yakaSithole, family yomngani wami omkhulu. Hallelujah. Since we have known each other on 1993 up to today. Sike sakhuluma ekseni ngomsombuluko. Ethi uyazi ukuthi isikale angaze umuntu engakaze ngize ngithi ukuphambana naye. Wathi ngiyabonga. Those are his words. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibingelela abazalwane bonke abakhona ngegama lenkosi yethu Jesu. Neteam yonke God's Army nabahlabelile sibabonayo lapha babudube osivumela singene la noma Mdube nebandla. Sibingelele izinceku zikaNkulunkulu veterans akhona bona nobaba umsiza bazalwane indoda endala kaNkulunkulu. Hallelujah. Loves obaba onke umbishop Shongwe. Siyabonga bazalwane umpostoli uMahlaba. Hayi bazalwane and sibingelele bonke abangcwele. I won't be long bazalwane namhlanje. Sibingelele nabazalwane nje bazalwane abawusizo kakhulu. Ubona no babulinda Sibiya nonkosikazi wakhe. Sibona no Sibu Buthelezi lapha na. Amen bakhona. Hallelujah. Angiyeke ngoba ngeke ngikwazi ukuniqeda nonke. Kuthiwa ngizoshumayela. Asivuleni incwadi ka 1 Samuel chapter number 6. Awubabonsele ezinceke zonke ezikhona siyabonga abaselwane. Verse number 13. 1 Samuel chapter number 6 verse number 13. Hallelujah. Ufundeka kanje bazalwane. Abase Beth Shemeshi babefuna ukolweni esigodini baphakamisa amehlo abo bawubona umphongolo bathokoza ukuwubona. I like this verse namhlanje bazalwane. Lithi abase Beth Shemeshi babefuna baphakamisa amehlo abo ukubona umphongolo bathokoza ukubona. Leli verse bazalwane linezinto ezithanda ukushayisana engqondweni yami. Ngoba uma ufunda leli gama lithi Beth Shemesh amagama amabili ehlanganiswe ndawonye. Hallelujah. Leli gama lithi Beth lisho umuzi. Hallelujah, the house. Leli lithi Shemesh lisho iglory noma radiance. Uma kuthiwa iBeth Shemesh kusho umuzi wenkazimulo noma umuzi okhanyayo. But into ekumangalisayo ukuthi nakulo muzi okhanyayo lo muzi wenkazimulo kuvunwa nokolweni. There is glory but ukhona futhi ukolweni. And let the Bible now kukhona abantu they are inhabitants abahlala khona. Let the Bible baphakamisa amehlo. Jesus baphakamisa amehlo. Alisho iBhayibheli babona lezi inkomo ezaziboshelwe. Alisho iBhayibheli ukuthi babona inqola. Alisho iBhayibheli ukuthi babona yonke into. Lithi iBhayibheli babona umphongolo uza. Hallelujah. Lithi iBhayibheli baphakamisa amehlo bawubona umphongolo. Kwasho ukuthi baphakamisa amehlo bawubona umphongolo nje bawazi kahle. Ngoba mhlawumbe ungacishe uzobona inkomo uma ungawazi umphongolo. Kodwa baphakamisa amehlo bawubona umphongolo uza. Lithi iBhayibheli
ukubona kwabo umphongolo kwaqhubula intokozo. There was joy. Now bazalwane ngifuna ukukhuluma ngezinto nje ezimbili ngoba angifuni ukunibambezela bazalwane. Incwadi kaSamuel bazalwane ibhalwe yanenywa ngomfana uSamuel. He was a boy and he grew up to be a man and a powerful man. Lithi iBhayibheli kwakukade ngalesi sikhathi izwi likaJehova lingasaziwa. The voice of the Lord was rare. La lingasaziwa izwi likaJehova. And kukhona izinto bazalwane ezingimangalisayo because lithi iBhayibheli nompristi kaNkulunkulu wayesehlala endaweni ejwayelekile. Kusho ukuthi in the presence ebukhoneni bukaNkulunkulu kwase ku-empty ngoba nompristi ovama ukutholakala ebukhoneni bukaNkulunkulu naye wayengasekho eseyihlalele endaweni yakhe ejwayelekile. And lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi mawuzofunda uzobheka nje just two people kwakukhona isuffering, kwakukhona ubuhlungu ngenxa ukuthi indoda ema phambi kaNkulunkulu on behalf of the people yayisisukile phambi kaNkulunkulu ngenxa yabantu. Oh yes. Lithi ke iBhayibheli bazalwane kwaba khona ukuhlukumezeka okuningi kwaba khona. Okokuqala nje ukuhlukumezeka esikutholayo kwakukhona umama owayekholwa ukuthi unaye umntwana in the spirit. Kodwa engakwazi ukumdownloada from the spirit into the physical. So kwenzekani bazalwane uma inceke sisukile endaweni engcwele abantu bahluleka ukudownloada izinto zabo in the spirit zehle zize in the physical. Nkosi Jesu. Now kwashawa amakhorus kwashawa izandla kwacaca ukuthi sekushawa amakhorus kushawa izandla kodwa uNkulunkulu mayithi uyabheka akaboni representative ihleli endaweni ejwayelekile. And number 2 bazalwane enye izinto ozibona in this chapter mawuyibheka nje kahle uyifunda ungafundela ukushaya abantu. Lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi amadodana kaEli ayekade enza okungamanyala nama members ebandla hayi emgaqweni noma emafletini kodwa phakathi endlini kaNkulunkulu. Kwenze njani labazalwane ukuthi umpriest ushifte kwiposition ngoba uma umpriest eshifta kuposition there is corruption. Oh yes. And lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi bazalwane kwakukubi kukhothwa nje these two boys ababekade benza izinto ezimbi. Cabanga uma kungamadodana ompriest enza lezi zinto kangakanani emadodaneni abo bonke abantu abajwayelekile. Lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi kwenzeka lezi zinto umpriest usendaweni yakhe ivoice kaNkulunkulu ayisajwayelekile kwenzeka lezi zinto abantu bayahlukumezeka kanti amaFilisti azohlasela. Oh Jesus. Now kukhona labantu laba umpriest akekho endaweni yakhe labantu kulalwa labantu laba kwenziwa izinto abangayifuna against their will. At the same time kuzohlasela amaFilisti isimo sisibi kungekho connection with God. Intambo exhuma izulu nomhlaba inqamukile azohlasela amaFilisti ahlasela ingasekho into ehlanganisa abantu kanye noNkulunkulu. Ngoba uSathane uzokulinda kuze kunqamuke intambo ngoba uyazi ukuthi uma kunqamuke intambo uzokuhlasela uhlaseleke. Lithi iBhayibheli kwakuyileso sikhathi la khona there was no communication, there was no khona bazalwane namhlanje kwakuyisikhathi esibuhlungu kwaIsrayeli lapho benoNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wabo engakwazi ukubenzela lutho. Ukhona unamandla
kodwa ngenxa yentambo enqamukile uyafuna ukwenza kodwa akakwazi ukwenza ngoba izindlela zokwenza enza ngazo zinqamukile. Ama-bridge akusuka ezulwini eza kubantu adilikile. Sitha sahlasela kuleso sikhathi. Sitha sahlasela kuleso sikhathi. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu aqhamuka from corner to corner, from front to back. Oh, hallelujah. And then iBhayibheli lithi bazalwane ngaleso sikhathi uma amaFilisti ehlasela kwafa amadoda amaningi, kwafa amasotsha amaningi, ngoba umFilisti akanandaba nabanye abantu, uzofuna amasotsha. Kukhona abantu isithe singenandaba nabo, noma bangaphila noma bangenzani noma no bazalwane, kodwa khona uhlobo lwabantu isitha is after bona. Now lithi iBhayibheli waba after amasotsha, and many soldiers died. Lithi iBhayibheli esefile amasotsha, kwathi laba bafana abebenza lezi zinto ezingcolileyo, lithi iBhayibheli bagijimela in the presence, in the holy of holies, bafike bathatha umphongolo bawuthwala bagijima nawo baye empini, ngoba bayazi ukuthi there is power in the ark, kukhona amandla akulo mphongolo, bagijima na ukhona into umphongolo ngeke uzukwenzele yona uma lokho ongaphakathi emphongolweni kungaxhumani nalokho ongaphakathi kuwe. Lithi iBhayibheli kwakukhona emphongolweni, kwakukhona izinkwa lezo kwakuthiwa imana. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sebethi asifuni imana, wathi uNkulunkulu ibutheni thathani ibe isikhumbuzo nifake phakathi. Ngesikhathi ulokhuza uAaroni benahamba nabo, no ngesikhathi laba uAaroni ahamba nabo, ngesikhathi kukhona laba oKhora noDothan and so on, ngesikhathi sebelwa noMoses the anointed one. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kweza bonke laba babecabanga ukuthi nabo bagcotshiwe babiziwe, wathi uNkulunkulu lethani induku zenu. Yavele yamile kaMoses eka-Aroni, yaqhakaza ka-Aroni. Lithi iBhayibheli ngesikhathi iqhakaza wathi uNkulunkulu ayiseze ubuye iphathwe umuntu, ithatheni nifake emphongolweni. Now lapha phakathi emphongolweni kukhona izinto ezikhombisa amandla nobungcwele nobuqaqawule bukaSomandla nobungangamshe bukaSomandla silapha yangaphakathi. Induku ithi bangayiphatha zonke induku, kodwa kaSomandla yenza izinto ezinkulu kunezabantu. Wakwayibona induku iqhakaza ingena impande, ingahleli. Kwakusho ukuthi uNkulunkulu akadingi impande ukuze aqhakazise izinto. Aqinisweni uNkulunkulu akadingi lutho yakho ukuze akufikise la afuna ukukufikisa khona. Uma nje kukhona induku, awuthi nje uma kukhona induku, ngoba uNkulunkulu he works with something. Uma nje kukhona into angasebenza ngayo, uNkulunkulu uyayithatha leyo nto ayisebenzise. Akunandaba ukuthi idlulelwe isikhathi, akunandaba ukuthi ibukelwa phansi, kodwa uma kukhona into ethile, God can use anything. Kwakufika umama
eshonela umyeni wakhe wathi asekufike kuzothathwa namadodana ami wathi umprofeti wathi umpriest hey unani endlini yakho ngoba uNkulunkulu akasebenza out of nothing uzothatha into ukuze enze into uma efuna ukuqhakazisa induku akancikile emanzini ehla ngemvula akancikile ukuthi induku iyangena emhlabathini futhi oh hallelujah kodwa usebenzisa i-availability angaphakathi kwakusho nje ukuthi khona amandla kaSomandla kukhona ongcwele waphezulu kukhona okwazi ukuthi abantu bengaphekanga kodwa bavuka ekseni bathatha izitsha bayophaka uJehova wakusho ukuthi nje kukhona bathi bengenze lutho kodwa bethi mabevuka ekseni bethi awu Jehova please good morning Jehova yini ongilungisele yona namhlanje ebelesondela neplate lakhe ethi awumphakele Jehova isho umphongolo usha amandla akhe kanye nobungcwele bakhe abafana bayolanda umphongolo kanti into engaphakathi emphongolweni ayizwani nabo abafanele kube khona ukuxhumana phakathi kongaphakathi nongaphandle oh kwathi angishumayele namhlanje ebusuku sengashumayela mphathi ohlala uyabona kufanele kube khona ukuxhumana kokungaphandle nokungaphakathi then iBhayibheli lethi bazalwane ngaleso sikhathi abashaya kakhulu babashaya umphongolo usukhona umphongolo unezinto ezinamandla ngaphakathi kodwa bashawa nawo ngoba izenzo zabo zenza umphongolo ube weak noma unamandla wona kodwa izenzo zabo zenza umphongolo ube weak noma unamandla ngoba khona izinto ezinamandla kodwa zenziwa izinto eziphetheyo ukuthi singabe namandla noma lezi zinto eziphethweyo zinamandla kodwa ayikwazi ukudisplaya amandla azo ngenxa ukuthi ubani ophethe and then izwi likaNkulunkulu elingaqamba imanga lithi bawuthatha umphongolo bakhuphuka nawo baya Ashdod uma befika Ashdod bafike bawubeka endlini yawo uNkulunkulu babo benza inkinga yokubashiya bobabili labo uNkulunkulu bebhekene wabhekana uNkulunkulu onamandla wabhekana kanye noBhali wabhekana nisekhona nisekhona for the whole night kukhona into uNkulunkulu akwazi ukuyenza uvame ukwenza izinto adume ngazo in the middle of the night la khona kungasekumnyama kakhulu uJehova usukuma khona ngizwe ngathi uJehova uzosukuma kubukeke ngathi kumnyama kodwa there is something I'm feeling that is coming something miraculously is coming lethi iBhayibheli bazalwane ngalesi sikhathi bemshiye nabo bamthola lo uNkulunkulu lo ekseni ewile enqamukiza inyawo kanye nezandla kuze kube namhlanje lo uNkulunkulu unezandla ezixhunyiweyo that is history ukuthi kuze kube namhlanje kuze kube kwangoku lo uNkulunkulu angaze ngimbona nginandaba futhi naye kodwa izandla zakhe nenyawo zakhe bamphinda futhi bamxhuma ngesmile bamxhuma lo uNkulunkulu ngesmile baphinde bambuyisela futhi bamshiya noNkulunkulu awayogilima imhlolo ebusuku abantu belele lithi iBhayibheli wasukuma futhi uJehova lapha emphongolweni waphinda futhi wawa lo Dagoni lo wanqamuka ikhanda ke manje
which means why baprovela ukuthi there is no life in this thing. There is no life in this thing. Hayi bazalwane, mina ngike ngambona umuntu enqamuka isandla kodwa ephila. Ngike ngambona umuntu enqunywe umlenze kodwa ephila. Kodwa ngaze ngimbone onqunywe ikhanda. Umumeka kaDagoni kwakusho ukuthi there is no life koDagoni. oDagoni abanakho ukuphila. Nekhanda lakhe kuqhunywa inyawo nje, kwaxhunywa nezandla, manje sekuxhunywe nekhanda. Kusho ukuthi uDagoni uyiscraper nje sikaNkulunkulu esixhunywe izandla, saxhunywa inyawo, saxhunywa ikhanda. And iBhayibheli bazalwane alingcwele lithi ngaleso sikhathi bathi hey khona into eyenzakalayo, ngoba ngesikhathi uDagoni enqamuka ikhanda, enqamuka izandla, ngapha emasimini abo kwakukhona amagundane edla yonke iharvest. Ngamanye amagama labantu laba kufa uNkulunkulu wabo phambi kwabo. In fact ubevele eyifele ikuthi bona bebenza sengathi uyaphila. Now kuphela ngoNkulunkulu wabo bathi bavula amehlo ekuseni kuphela iharvest. Phela iharvest. And iBhayibheli lithi ngesikhathi iharvest iphela kukhona nokwakade kungena kubo amathumba. Bona ithumba ke liyinkinga kabi. Baba umntungwa liyinkinga kabi ithumba ngoba alivama ukungena nje esiphongweni noma kuphi. Livama ukucabanga, liyacabanga before liphume. Livama ukungena kulezi yandawana. Lezi yandawana ithumba ke le. In fact uma lingena kulezi yandawana lenza ukuthi empilweni uphile kanzima. Ngamanye amagama abasena uNkulunkulu, abasena harvest, futhi nabo sebephila kanzima. Wazi umbona umuntu ehamba ethi kanti yilo, kanti yilo limphethe, alihloniphi, alinandaba ukuthi wena uhlonishwa kangakanani, lona livele nje liqhamuke. Ithumba lithi iBhayibheli bathi mabevuka ekuseni bathi hayi impi inkulu kunathi, sawehlula ama-Israyeli kodwa uNkulunkulu wawo ngeke simehlule. Lithi iBhayibheli bathi ekuseni asikhanda inqolentshe ongakaze kuhlale lutho kuyo, bese sakha amathumba egolide awu5, sakhe amagundane egolide awu5, bese sibeka umphongolo enqoleni, bese sibeka lezi zinto lezi ezumnikelo wecala sibeke la eduze kumphongolo. Kusasa kuseni kusasa kuseni konke ezokwenzeka kusasa kuseni. Glory to Jesus. But lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi besenza lezo zinto bathi asilande inkomo ezingalazi ijoko, because uNkulunkulu mayefuna ukuyenza into uyenza ufuna kubonakala ukuthi bengasikhona ukujwayela kweinkabi, kodwa usebenzisa izinto ezingelutho. Uyazi bazalwane, uma uzobona abantu abakhulu namhlanje nabaziwayo nabenza umlando emhlabeni yilabo abantu ababebukelwa phansi, abazalwa endaweni engekho, endaweni nisekhona bazalwane, ngoba uthi uNkulunkulu mayisenza into ufuna kucace ukuthi akusiyona ingqondo yomuntu kodwa ngamandla akhe, ngamandla akhe. Athi wasilande amankomazi futhi sithathe lawa namathole asemancane
bese sivalela amathole endlini bese sibophela lezi inkomazi. Now nazi izinto ezithuba engifuna ukukhuluma ngazo. Ngifuna nje ukuqinisa labo abahamba kanzima ukuthi salusi uqiniseke. Nisekhona bazalwane. Salusi wenze njani? Lithi iBhayibheli sathi mayiboshelwa kwacaca ukuthi akukho umuntu ozophatha iswebe ukuthi hey mankonyana ungayi ngapha, ukuthi hayi Jamlutho ungayi ngapha, kwadrive umphongolo, kwahlala umphongolo estelingeni manje. Kwacaca ukuthi amankomazi azohamba futhi azoya la kufuneka aye khona, noma ethanda ukujika ka left noma ethanda ukujika ka right, kodwa azoya la kufanele aye khona ngenxa yomphongolo ophezu kwenqola. Yathi inkomo ifuna ukujika ukuthi wathi umphongolo ayasiyi ngapha siya le. Yathi ufuna ukunqampuna ngapha kwathi wayasiqampuni ngapha siya le. Lithi iBhayibheli zahamba ikhala kodwa ziya khona. I am crying but ngiyakhona. Kubhlungu kodwa ngiyakhona. Bayangithuka kodwa ngiyakhona. Bayangikhuluma kodwa ngiyakhona. Nama ngisazenzi ngenziwa umphongolo ophezu kwami. Lithi iBhayibheli zahamba ikhala ngoba umphongolo uhleli ngapha ngemuva ulokhu uyiphusha uthi forward ever backwards never. Lesi simo kuso sizoshintsha, sibukeka sengazathi angeke sishintshe kodwa umphongolo uthi sizoshintsha, nalesi simo kuso sizoshintsha. Can somebody shout hallelujah? Hallelujah. Jesus. Sathane ushumayela intshumayelo eziningi kubantu abaningi ukuthi asekuzokwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi, kodwa khona umphongolo manje. Sihamba according to icommand yomphongolo esiwuthwele. Kungenzeka ukuthi asithandi nathi sakunzima ukuya phambili, kodwa umphongolo uthi forward ever backwards never. Yes, kwelinye impeza emehlweni kodwa musukuhamba ngesimo, hamba ngokuthi umphongolo uthini kuwe. Forward ever, backwards never. Kukhona sibaze ba right off wathi ubani ngeke senza lutho emhlabeni, kodwa lalela ngikutshela, as long umphongolo usawuzwa, qhubeka qinisela. Let me say this, bazalwane, ukuthi zayigcina nazo zisaphushwa umphongolo, kodwa zathi iphaphama, zathi phakamisa amehlo zabona umuzi wenkazimulo. Zathi hayi kukhona engikuzwa ngapha, kodwa futhi khona esekungidonsa ngapha, kukhona kungiphusha ngapha manje. Uma ngithi ngiyezwa kukhona sekungidonsa ngapha manje. Kukhona kungiphusha ngapha umphongolo, kodwa uma ngithi ngiphakamisa amehlo ngibona umuzi wenkazimulo phezu kwempilo yami. There is a pushing and a pulling. I am going somewhere because upon my life there is a pushing and there is a... Jesus. Hallelujah.
Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus. Kukhona into engiphushayo kodwa ngisagcini ngayo yodwa sekhona nenye ethi come, welcome home. Oh, Jesus. Yazi indlela oshayeke ngayo kufanele ngabe kade wahlala phansi kodwa manje akuhlaleki ngoba khona lento ephushayo. Umuntu uphakamisa amehlo kukhona le kudonsayo uthi noma ngakhala inyembezi kodwa ngikhala ngibheke khona because there is a pushing and the pulling of my life. Hallelujah. Riba baba shanta la bosa. Rebe bebe shanta la bosa. Ria baba yende la bosa. Kukhona kungipushayo. Kukhona kungidonsayo. Hallelujah. Yes, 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 yes. Woo! Yes. Hallelujah. Yes. There is a pushing and there is a pulling over my life. Oh, Jesus, hallelujah. Kunzima kodwa ngiyakhona. Oh, Jesus. Let me tell you. uNkulunkulu akanandaba nala uqhamuka khona kodwa unendaba la khona amandla ekuphushela khona ngoba khona indawo la uphushelwa khona wena. You may not understand today kodwa bekufanele wazi ukuthi there is a special power amandla especially akuphushela kwenye indawo mawuthi uyaphakamisa amehlo agcwele inyembezi kodwa khona amanye amandla akudonsayo. Listen to this. Yakhumbula in February. Khuluma nale ndoda umngani wami. Ethi mina njengoba kuthiwe hlala phansi ukuphumula. Athi hlala phansi ke uphumula. Wangibheka emehlweni. Wangathi uyangidabukela. Sengathi uthakazi lo muntu. Sikona amandla akuphushwayo. Angisazenzeli ngiyenziswa. Khumbula ngikhuluma naye on Friday. Cape Town. Uma ngikhuluma naye ngithi mina why ukuthi uye Cape Town? Kubanda kangaka eCape Town. Uthe mfundisi angikwazi ukuhlala. Lenti kuphusha uzuyongena emzini wenkazimulo. Let me say it again. Because abanye abantu they don't understand. Lento le ikupusha uze uyongena emzini wenkazimulo. Abayaziyo lento engikhuluma ngayo. Uke uthi ulale ungazi unkosikazi wakho ethi lala namhlanje ungayi kweshumayela. Akubona uvuka. Uhamba kanjena uye bathroom. Ufika ungena eshaweni. Kube sengazathi ngena amandla kuwe. Sengazathi noma ngabe uyagula uthi ake ningidonse nje ngime phambi kwabantu
lithi uJesu uyasindisa, because there is a pushing and a pulling upon your life. One of my friends, Mama Sole, he is in the business. Ngelinye ilanga ithi mina usasebenzelana uma usuyi-multi-billionaire like this. Uthi kimi ngisebenza ngoba angibizelwanga ukuceba, ngibizelwe ukusebenza. Bengingavuka nge-scramble egg. No, abanye bangizwa. Bengingavuka nge-scramble egg. Bengingadrive imoto phambili. Bengakwenza konke. Kodwa bukhona lento ethi sebenza. Ngoba abantu babuka impumelelo, kodwa bazi ukuthi impumelelo iqhamuke ekusebenzeni. Ithi iBhayibheli zathi sayidonswa yile lomuzi wenkazimulo. Kanti khona abasemzini wenkazimulo. Lithi babheke. Bathi mabebheka bawubona umphongolo. And they started to rejoice. Here comes the ark. Listen to this, Bazalwane. I don't find a verse these days on Tuesday. After Ngeta, bezalwane kwaphela amandla ngempela. Ngizwa lo mbiko. Uma ngifunda leli verse, lithi phumelani kuye ngaphandle kwegama. Ithwala ihlazo lakhe. And I was thinking and thinking and thinking, what uMongcwele? Why ukhalelani ngale ndoda? Ngoba ilithwalile ehlazo. Akhona amagama azibize ngawe yena njengothi unami. Owathi mayibuye eLondon, wathi uNkulunkulu namhlanje ngifuna operate ngoqobo lwethu nami. Khona amagama naye azibize ngawo. Kodwa khona amanye awabizwe ngabantu. Abizwe ngabantu. Kumula there are times la khona umedideka engifonela edidekile. Ngithi hayi mngani wami let asikhale. Asikhale. Kumula ngishonelo ubaba. Bafika bashumela ngamavesi amakhulu angwezwanga. Futhi ngezwe ukuthi nami ngalithatha le verse ngishumela kakhulu kunalabo bashumela. But khona one of my friends owathi mayifika sethi ufika ngibaba. What is there? The battle is on. Battle is on. Kukhona lento yomphongolo ozokukhombisa indlela okufanele uhambe ngayo. Bazalwane, kukhona ukuthi ngisesimene engasazi ukuthi lesimo sinjani. Ngizosuka kanjani kuzo. Ngithi mina invite the ark upon your life. Obumphongolo uzokukhombisa. Uzokuthushisa. Uzothi zwana nalo. Ngoba lo uzokuzwanisa nalo yana. Nalo yana kuzwanisa na. Ungawabukeli phansi ama connections. Our God is the God of network. We are cautious, but talking up. Ukisho uthi nawe. Yazi uma bekuthuka nawe uthi nawe usukushini. Usukusho ukuthi hayi ngiyayamukela lenhlamba ongithuka ngayo. Kodwa leyo nto angisiyona ngedwa. Ngiyiyo nawe. Umethu umuntu uyinja uthi wena nawe uqala uyamukele lento yokuthi uyinja bese uthi angiyinja ngedwa ngiyinja nawe. Listen to me, bazalwane. This ark has got the power to direct you. It's got the power to direct you. This ark gives life. Unika ukuphila lo mphongolo. Lo mphongolo ususa ishame. Yonke
yonke isheme ihlamahlazo ongene kuwo kodwa lo mphongolo ufika wasusa anginandaba ukuthi abantu bangathini bakhulume ngamapha amahlazo uthi mawufika lo mphongolo phezukwakho uthi umuntu eseke uKristu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile sekuvele okusha. Ngikhumbula the man of God, he was my friend. Mina ke bazona ngumuntu ongazange ajole. Ngakhula nje angaze ngijola ngaze ngibe nantombi. Ngaze ngashada umkami wabo oqala. And listen to me. That is grace. Akusiwona amandla. That was grace. Ukuthi ngahlangana nomphongolo wahlala phezukwapha. Ngathi ngithi awulele inefika wathi umphongolo sibhekele. Ngathi awunalena engasathi ihlaka ukuthi faka kodwa. Sibhekele. Awulempo afuka hayi sibhekele. That is grace. Angifuni ukubukela abanye abantu phansi ngenxa leyo nto leyo. Kodwa akethi mangithula ethi le ndoda abazalwane ingcwele. Le ndoda ayikazi ijole. Le ndoda ayikazi benantombi. Yazi yaba nonkosikazi wayo. Ngibheke phansi ukuthi angene phansi kwehlala. Athi thina bakoJobe. Athi sakusadlule endaweni. Sakusadlule endaweni. But the ark removeth the shame. Musa ukuzibamba ngamahlazo akhe akudala. Because umphongolo ufika phezukwakho uyawasusa bese kuya ngokuthi wena uyawasusa yini. Uyayisusa nithunzi zama ngoba wona ususa amahlazo kodwa wena kufanele ususa izithunzi zawo. Ayikho into ebhlungu njengokuthi uNkulunkulu umuntu amxolele ahluleke yena ukuzixolela. Dedela umphongolo uhlale phezukwakho uzokuqondisa. Uyabona indlela uyibone kodwa there is a way. There is a way. There is a way. Asivala amehlo siyathandaza. Oh, bless me now, my Savior. I come to bless me now. Bless me now. Oh, bless me now, my Savior. Bless me now. I come to thee. Bless fine. me now. Oh, bless me now, my Savior. I To thee. Understandaza nabantu ababili namhlanje. Abokuqala ilabo bathi namhlanje ngize ngoba ngizwile ngathi ake ngize. Kodwa mina mangingafa manje ngicela nike nime bazalwane movement nike lihloniphe nje uNkulunkulu. Ningahloniphi mina imovement yonke ikime for this hour. Othi mina uma manje kungenzeka kimi angazi noma bangajabula nabasemzini wenkazimulo kwempilo yabo. Ngoba khona izinto ezingalungisiwe, khona amacala angathethiwe, khona izono ezingahlanzwanga. Mawukhona phakathi kwethu, cela ubonise ngesandla. Sithandaza kanje nawe. Cela ubonise ngesandla, ngiyazibona izandla.